Sipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu sanibonani molweni dumela ngibonjwa Matekwane Sharon elami igama ngo MC Pholobasa ngamngedwa ngihamba nodokotela uDr. Njongo. Dr. Njongo siyakubingelela siyakwamukela ku Siyaviva TV1. Ngiyabingelela ngangena sengaphakathi la endlini zaka Siyaviva TV1 ngibingelele mbukeli emakhaya ngikubingelele mbukeli wena ongibuka ngalesikhathi ngichasa ubona ngiyanibingelela nonke babukeli balaleli besiyaviva TV1 kusenguye lo uDr. Njongo. Kuyintokozo enkulu ukuthi sikhulumisane nawe dokotela ukukhumbuza abantu ubani uDr. Njongo osebenzela kuphi ngaziphi insuku zithini inombolo zakho. Lo abakhuluma naye uDr. Njongo ozalelwe lapha yakwamhlaba yalingana kodwa ngokusebenza la eThekwini endaweni yaseNtuzuma. Abantu inombolo abangangithinta kuzona u062 77 66 930. Yona nombolo le okuzobe kubhukhwa kuyona ubhaliswa kuyona inombolo yase office. Abantu inombolo yami uma ngabe badinga ukuxoxisana nami noma kunembuzo nje abadinga ukuyibuza u079 080 4929. Dr. Njongo abanye bathi long time kade bagcina abantu khanyisela isizwe ubucashephi. Mfoka amapholoba cha njengoba bengekho mfoka amapholoba yila bekade ngisahlanganisa khona amandla yila bekade ngisahlanganisa khona amakhambi mfoka amapholoba ngoba phela kubalekile mangabe uyinyanga mfoka amapholoba uphinde nje ungene emazweni angaphandle uyothekela mfoka amapholoba ulwazi mfoka amapholoba ngoba la ekunyangeni mfoka amapholoba uzofunda uze uyofa mfoka amapholoba uma sithi isiZulu umuthi awumbiwa ndawonye mfoka amapholoba nami yizo izinto lezi mfoka amapholoba ebekade ngizicinga emazweni angaphandle ngihambe ngiphaphatha ngiguqa ngedolo phansi kubo bonke laba abanolwazi olungaphezulu kwami mfoka amapholoba kodwa kulamazwe angaphandle mfoka amapholoba. Dr. Njongo, why ufika namhlanje usuthi kubantu mabasukume besikhandle abalalelisisa ukuthi uthini kubona bekuthembe lokho zokusho awudinge imali yabo yokubhalisa kodwa uthi azuhlabe zonke zulawuli izizwe ngezizwe zazi ukuthi ngomhla ka2 kuDisemba uzobulekelela abantu eningizimu Afrika. Ngikuza uthinta elokuthi abantu besilisa nabantu besifazane ngaleli langa bayobe belingana bonke ebusweni bezandla zakho nasebusweni bethongo lakho. Ake sikhuluma indaba especially sangomhla ka2 kuDisemba. Mfoka amapholoba kuwo wonke umuntu ongibukela ngalesikhathi nalo obuka le video aze ayishare mfoka amapholoba neSouth Africa yonke eyizobe ibuka le video umhla ka2 Disemba mfoka amapholoba ngimema lonke izwe ngoba mfoka amapholoba kuyobe unespecial kodwa le special mfoka amapholoba siyobe sijulile mfoka amapholoba yila engizobe ngakhela khona umuntu ingubo yamandla kodwa okuthiwa isambulo. Shuthi uyobe unikeza abantu ingubo yamandla emva kokuthi ubanzele isambulo senhlanhla. Kunjalo nje baba mapholoba. Dokotela omkhulu mawukhuluma ngesambulo senhlanhla ukhuluma ngengubo yamandla abanye abantu bayebenika ukuthi mhlambe into ejule kakhulu abanye bethi bafisa ukuqonda nokuzwa ukuthi yini eyobiyenziwa kuze kube nesambulo senhlanhla noma kuze kube nengubo yamandla. Mfoka amapholoba into yokuqala engizoyicela kubo bonke abantu abazobe banothando noma nesifiso sokuya lapha esigodlweni kwaDr. Njongo. Umuntu uyongiposela iskipa mfoka amapholoba kodwa esimhlophe mfoka amapholoba. Uyosiposa kuphi ephepha mfoka amapholoba. Kodwa uyobe sebhala igama lakho ukuthi usibani yena mfoka amapholoba. Bese kuthi nangapha phela komama ngoba bengicabangile ngathi no man
ababuyisa manantsuka kodwa ngabuye ngabheka ukuthi no man umuntu inantsuka ngeke azakwazi ukuyigqoka uma ngabe emsebenzini kunganga ukuthi mhlambe uya emeetingini kunganga ukuthi mhlambe uya ebusinessini lakhe ngathi bonke abalingane kungawesifazane kungawesilisa kulo ozobe phumelela mfoka amapholoba akapose iskipa sakhe kodwa sibe mhlophe mfoka amapholoba uzoqala wadeda inhlupheko mfoka amapholoba mangabe kusuka wadeda inhlupheko amapholoba sekuyiwa le empophumeni mfoka amapholoba yila engizobe sengiyokwenzela khona mfoka amapholoba isambulo sale skipa mfoka amapholoba ozobe leskipa kuyiskipa mfoka amapholoba samandla amapholoba. Okay, shuthi wenzela abantu isambulo senhlanhla ubanikeza ingubo yamandla usebenzisa lesi skipa bazobe bekuthumelele sona. Umbuzo ke osungaba khona kumuntu ukuthi kungani siqala kade danhlupheko yini ezobuyenziwa isigodlweni kade danhlupheko waye kungaqalwe emfuleni mhlawumbe ukuphendula umuntu ukuthi lolu hambo indaba liqala la liyophetha lapha Mfoka amapholoba kahle mina ngifuna ukubuyisela ukulapha kubantu ukuthi ukulapha kubantu kusekhona amapholoba abantu futhi ngifuna bathembe ukuthi into okuthiwa umuthi into esekhona esaphilayo amapholoba noma bangabe banokudideka kodwa umuthi mapholoba into ekhona mapholoba into eyenza ngithi mina abantu abaqale esigodlweni mapholoba ngeke usithole isambulo ungazange uqale esigodlweni ngeke futhi uyithole ingubo yamandla ungazange uqale lapha ebhavini kwadeda inhlupheko amapholoba ngoba ilona bhavu leli okumele likhe liqaqe nje umzimba wakho liqaqa amafindo liqaqa amaketanga uqale kugezeke wena kuqala bese ngiyakuthatha sengihamba nawe ke mfoka amapholoba emfuleni uma ngikuyisa lapha emfuleni yila eniyobe mapholoba sengikuqondisela izidalwa zakho ngiyokuqondisela amadlozi akho mfoka amapholoba yila ozobe uyocela wena kodwa izinto ozidingayo yila ozothola khona ingubo yamandla mfoka amapholoba ngoba le ngubo kuwo wonke umuntu uzoyitholela kuphi lapha emfuleni angeke aze ayithathe esigodlweni kodwa uyoyithathela kuphi lapha emfuleni yila engiyobe ngikunikeza khona ingubo yamandla yila engizobe khona ngikunikeza isambulo mfoka amapholoba. Dokotela omkhulu bathumela izikipa zabo ezintsha noma ezindala ikipa abazoyithumela mfoka amapholoba umuntu uyobheka unsize wakhe weskipa yiwona unsize wakhe lo azobe ewuthumela kodwa iskipa engisicelayo ngicela iskipa esimhlophe oyokwazi ukuthi kunganga ukuthi uye meetingini uya emhlanganweni uya kuphi ongakwazi nje ukuthi wenze njani wena usigqoke mfoka amapholoba kodwa sizoba sisha leskipa amapholoba. South Africa ningizimu Africa niyezwa udokotela uNjongo uthi ke uhlabeni nolawule nitshele nabangakezwa umhla ka2 kuDisemba ilanga elikhulu lespecial lapho abiza khona wonke umuntu ofuna ukusizakala. Kuyaqondakala ke dokotela ukuthi ngomhla ka2 iningi labantu lisuke lixabana namaboss abo around lezo insuku sekuphela uNovember. Bekubanga ukuthi ngeke ngikubonase wena ethi omunye uyagcina ukusebenza lana abanye basuke bebuka amanye amabhizinisi akhelene nabo adlondlobala kakhulu ngoDisemba kuthengwa izinto nezimoto ziyangena izokhandwa laba ilungiselela insuku zobumnandi omhla ka16 nomhla ka25 nomhla ka30 uthola ukuthi nayo naso ispare ispares la akhandisa khona izimoto zabantu noma panel beater khona izimoto zabantu kodwa kamakhelwane ziyangena imoto kuyena ayingeni so ithi lento ngenzeka yini ukuthi uphuthuma lesi simo sokuthi bonke abantu abayithola ibonus kungenzeka yini ukuthi uphuthuma lesi simo sokuthi ngenkathi kuva imali inhlangothi zonke ngoDisemba naye lakhe ibusiness aliyenza imali kungani ukhetha umhla ka2 kuDisemba wemfoka amapholoba njengoba ngikhetha umhla ka2 Disemba ingoba abantu sebasebenzile size kupheleni konyaka mfoka amapholoba kunomuntu manje ongazi ngoba ngikhuluma manje ukuthi mhlawumbe kodwa kushawo December uvuke inkinga emsebenzini
kunomuntu manje osenkingeni ukuthi ibhizinisi lakhe lihambe kahle mapholoba. Kunomuntu manje othi selokhu nje mina ngaqala ukusebenza kodwa njalo maku December mina ngithola ibonus, abanye bawathola amabonus, mina ngithola ibonus, kunaleka lokho imali yami ivele iyehle mapholoba. Kunomuntu onebhizinisi manje ibhizinisi lakhe alikwazi ukuthi lihambe kahle mfoka mapholoba. Kunomuntu manje owangena enyangeni noma owangena kodokotela kodwa akazange mapholoba aluthole uncedo noma usizo mapholoba. Yibo bonke laba abantu engithi abaze bayishabe bayilawule ngomhla ka2 December mfoka mapholoba abaphele esigodlweni kwanjongo mapholoba. Bonke laba bantu bafika ekseni bahamba ngalosuku. Bonke laba bantu mfoka mapholoba bayongena ekseni ntambama mfoka mapholoba bayahamba mfoka mapholoba. Dr. Njongo, asingene kwi-page elilandelayo. Uthe laba abasesigabeni sokuthi bafuna ukuphakama izinto zabo ezicace. Wasuthi ufuna ukuhlukanisa ke ingane emadodeni. Wonke umuntu othi yena uready futhi unesibindi nayo nalo uhlelo lakhe. Angifuni ke siqale ngalo singakabatsheni iprize la bekade sikhuluma ngabo. Ake siphethe leyo kuqala. Imalini efanele beyiphathe labo bokuqala? Mapholoba kule game akunamuntu engifuna ngifakele imali mapholoba. Ngiyakuzwa. Kodwa umuntu into azoyiphusha phambili Iskipa mapholoba. Okay. Engiyokwazi ukuthi ethe fika ushaya ilanga la ngomhla ka2 December kodwa leskipa sisingakimi mapholoba. So ngalo ndlela ngiqonda ukusho ukuthi ngomhla ka2 December umuntu uyophatha imali engango 5,000 rand mapholoba. Only 5,000. Only 5,000. Ungaba omncane ophakathi nendawo, omdala, umama, ubhudi uyophatha 5,000 rand. Ningizimu Africa worldwide nizweleke kubo bonke abantu abanamabhizinisi, kubo bonke abantu abasebenza kanzima, kubo bonke abantu abafuna isambulo senhlanhla bethola ingubo yamandla, kubantu abasangqongqoza, kubantu abasafuna amathenda, kubantu abasafuna izinto ezahlukahlukene. Uthi uDr. Njongo emsini wespecially esiqoqozelwa ukuthi abantu abasizakale. Susiya Viva TV1 nathi sikusekayo ukuthi ayidlule le information idlulele kulabo abayothi thina lolu talatiya nosizo olukhulunywa la sibhekene nalo Dr. Njongo siqondene nawe sithi silekelele. Uthi ke akafune imali yokuthi ubambe indawo yokudeposita kodwa kubalekile kona ukuthi ubhalise bese uthumela iskipa esinephepha. Leli phepha elifakwa phakathi libhalwe igama lakhe nesibongo umuntu. Akukho kunye okubhalwa khona. Hayi mapholoba kuyobe ngibhalwe nje igama lakhe mapholoba. Ufaka kulo plastic wakho wasephepha igama lakho nesibongo. Uqede futhi uqinisekisa ukuthi uyasithumela lesi skipa kusenesikhathi. Iskipa sibe mhlophe sibe sisha, kungaba igolf t-shirt, ngabo round neck, ngabo v-neck, kukuwena. Kodwa lesi skipa yenza sure ukuthi usize wakho okulinganayo bese uyakwazi ukuthumela. Abafuna ukwazi ukuthi bathumela kumuphi uphepha bazofona kule nombolo ezobizwa uDokotela njengamanje. Inombolo abantu abazofonela kuyona u062 062 77 930 siphinde 062 062 77 6 930. uDokotela uNjongo sentuzuma kwa G istopi ikwamfundisi eDurban kwaZulu Natal. Ake hlukanise ke mfana emadodeni. Ukhulume ngokuthi Dokotela noma umuphi umuntu oaffordayo u4,000 rand wesikabhu. Wakhuluma ngokuthi noma umuphi umuntu oaffordayo u15,000. Ucela ukuhlukanisa ke manje umfana emadodeni, ingane kubantu abadala. Uthi bonke abangakwazi ukuba no4,000 wesikabhu. Awufuna ukuchaza ukuthi ngobani. Bonke abantu abangakwazi ukuba no15,000 inkokhelo kaDokotela nakhona ufuna ukuchaza ukuthi ngobani. Kodwa bona uthe bayohlala izinsuku ezimbili kwaNjongo. Abafike ngomhla ka2 bayagoduka ngomhla ka3 ntambama. Unjalo nje mfoka amapholo bakubo bonke labantu abazobe bazokwazi ukuthi babe
nemali isikabhu njengoba ngichazile ngithi ngifuna ukuhlukanisa ingane mapholoba emadodeni mapholoba. Yes. Ila mapholoba ngifuna ukukhipha injula mapholoba kodwa ngeke ngichaze kakhulu la mapholoba. Kodwa kulo ozobe eafforda u4000 wesikabhu. 4000 wesikabhu mapholoba. Nalo ozobe afforda u15000 mapholoba. Khona mapholoba into azoyithola mapholoba. Ayi, ngiyakuzwa mina dokotela. South Africa ningizimu Africa ilula kakhulu kwinombolo ya dokotela ulokho ebize njalo ithi 079 080 4929 uno 4000 rand okuthenga isikabhu uno 15000 oyinkokhelo kaDokotela usukhathela ukudlala abanye abafana emsebenzini usukhathela angachazi kube kuningi uthi akafuna ukuchaza kulula kakhulu uyokhuluma naye kuphela ocingweni u15000 rand oyinkokhelo yakhe bese kuba u4000 rand wesikabhu uhlukanisa umfana kubantu abadala uhlukanisa ingane emadodeni inombolo ilula iphinde Dokotela 079 080 4929 usuku umhla ka2 kuDisemba kusukela ekseni kodwa laba abeyikipa bayohamba ngalilanga ngoba imigilingwane nemkhuba yasebusuku enzelwa abantu abathi sesikhathela ukudlala ibhola ku under 13 sesifuna ukuyodlala ku under 18 iyokwenziwa sebengekho bonke. Dokotela ngibone ulanda inkuni ezihlukile kule game ngakubona uhamba isikhathi eside uwela imingcele kungenzeka ukuthi into ebimqoka kakhulu ingenxa lesi special. Phela mfoka amapholoba izinto kufaneleke uyihlele mfoka amapholoba. Njengoba bekade ungibona ngesikhathi eside ngingekho mfoka amapholoba ingoba bekade ngifuna ulwazi ngifuna izinto kulabo sebamkantshubovu mfoka amapholoba ngoba mangabe uyinyanga amapholoba uyofunda uzozufa emapholoba uluke nje uguqile kulamakhehlampuko uluke uphaphathile kulabantu abadala kuwe mfoka amapholoba ufuna ulwazi ukuze umuntu mangabe efika kuwe athole lento ebekade uyikhuluma noma lento ebekade uyichaza kuyokwenzeka umehluko emzini wakhe emapholoba. Ayikho imali yokubhalisa phatha imali yakho ngesandla ubheke kuDokotela uDR.Njongo usuku umhla ka2 kuDisemba qinisekisa ukuthi ufike ekseni bese loyo naloyo othi mina esamiskipa ngiyosithenga kusasa qalelela ubuze ukuthi usiposa kuphi lesi skipa samsana negama lakho bese uyakwazi ukusiposa sifike kwaNjongo bese uNjongo ekwazi uqalelela ke imkhuba yakhe. Khumbula kulabo abazobe bethumela ikipa 5000 rand kuphela abawokwazi ukuthi bewenze ube inkokhelo kaDokotela akukho okunye okuyodingakala kubo ngaphandle kwemiguduke nemithetho oyobunikezwa yona njengoba uzobe usuthatha lesi sambulo senhlanhla isihamba nengubo yamandla kanti loyo naloyo othi yena ufuna ukusuka ebafaneni emadodeni yena kuthiwa nje inkokhelo kaDokotela it's only 15000 bese kuba ukuthi uba ke no 4000 wesikabhu kuyajulwa kuphela ngicabanga ukuthi isigodlo number 3 leso. Mfoka amapholoba bengafuni ukuyiveza lena kodwa ngifuna mfoka amapholoba ngithi ukhe ubone ukuthi mangabe ufaka umunwe lapha yakuju mfoka amapholoba ikhona lento oyizwayo amapholoba. Ikhona lento oyizwayo njengoba ngithi ngifuna ukuhlukanisa mfoka amapholoba abantu bangadideki mangabe ngikhuluma ngesikabhu mfoka amapholoba futhi abantu bangathuki mangabe ngikhuluma ngesikabhu mfoka amapholoba akunasithwalo mfoka amapholoba esikhona mfoka amapholoba akunasithwalo esikhona kodwa lento okumele ngiyakhele umuntu kumele aqhamuke nesikabhu amapholoba. Hayi ngizwile mina ungabe umfundisi usomapolitiki usomabhizinisi mfoka amapholoba uyinyanga mfoka amapholoba ayikhona sondela mfoka amapholoba uze uyilande lento mfoka amapholoba kodwa uze ungakhohlwa mfoka amapholoba ukuthi ufike nalesikabhu mfoka amapholoba kulabo bantu abazobe bakulelo lolo hlelo bazoba na 2 days kuya ku 3 days mfoka amapholoba ngoba lapho kusuke amapholoba usulanda into mfoka amapholoba ejulile ezokuphilisa ezokwazi ukuthi kulekelele mfoka amapholoba manje siyoqeda unyaka mfoka amapholoba kodwa kunaleka lokho mfoka amapholoba ukuluku ugida nje ndawonye ungafiki la othi wena ufuna ukuya khona mfoka amapholoba woza ke siqaqele amafindo ngisho kungathiwa ekhaya kwakuphanjaniswa amadlozi ngisho kungathiwa ekhaya
numndeni mfoka amapholoba nani vele ningezwani nikhombana ngemino ekhaya kuku kuthule ekhaya manilele ekhaya kunezinto egijima indlu yonke benithi niyahlola enyangeni kuthiwa kwaphambana amadlozi bathatha inhlabathi zamathula ayikhona sondela kumhla ka2 mfoka amapholoba uze nawe uzothola usizo khona uyokwazi ukuthi usizakale umama unentombi ezinhle mfoka amapholoba kodwa lezi intombi zakho mfoka amapholoba azigani sezigugele ekhaya amapholoba awazi ukuthi kwenzakalani kwaphambana kuphi amapholoba kodwa nawo mhla ka2 December uhlalele wena sisi uhlalele wena bhodi ubhodi awugana mawuthola umuntu wesifazane uhleze iphume ehamba nje kodwa awazi ukuthi inkinga ikuphi nalo usuku lwangomhla ka2 December waboshwa kwathi mawuqeda ukuboshwa into zakho zavele zonke zaphela phansi into zakho uvela usengaphakathi edokisini wathi mawuthi uyaphuma uyabamba uyashelela uphele ezandleni uthola imali iphele ezandleni nalo usuku lwangomhla ka2 December luhlalele wena Ningizimu Africa worldwide esivala ngale lokuthi mhlawumbe uyifuyile ikaphu uhamba ngeveni ungasiphatha ama ukuthi ke umuntu ongenankinga yokuthi uyazi uzofunani kudokotela mawukuthi awuyifuyanga uzofuna ukuthengelwa sona khulileka uyophatha 4000 ubeke ezandleni zika dokotela uNjongo udokotela uNjongo nohlelo nabantu abadayisa ngemfuyo ngalana njengamanje siyaphetha thina siyavala sikukhumbuza inombolo bese sivalelisa nombolo yokubhuka usuku umhla ka2 December kubo bonke abantu abazobhukela kule special nanti inombolo engibizayo yase office okuyothi mdlaso sifakile lesikipa bese uyafona usho ukuthi cha sengisifakile mina lesikipa u062 062 ababili 77 6 ababili 66 930 Dokotela omkhulu asibonge ithuba sibonge futhi nakubantu sibakhuthaze kakhulu ukuthi ke loyo naloyo obona kumfanele makasondele kwaNjongo athola ukusizakala Dokotela uthe kule game ufuna ukuprovela abantu ukuthi nanoma ngabe yini esishiya ungabazane kubantu wena uyaqaqa lokho futhi uyakhombisa ukuthi lento okulaphi sekhona hayi mfoka amapholoba ngifuna ukubuyisa ithemba kubantu mfoka amapholoba ukuze babone ukuthi lento okuthiwa umuthi ikhona amapholoba Siyaviva TV1 is the best. Don't forget to subscribe. We love you all. God bless you. Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki wona wesondela Yeshiteli imhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yakho uzophila Yebabiyamba lenqola Yebabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikano Yeyigibela umkumbikano nawe sondele emkhunjini yakho uzophila Kunolo muntu angeke ulenze lutho Isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala